Ake sikhulume ngekhandlela elibomvu ukuthi-ke lona limeleni noma lichazani. Izothi iphela le vidiyo ube-ke usunolwazi oluphelele. Kanti-ke bengicela ukuthi u-subscribe-e, usilandele lapha ku-TikTok, usi-inbox ucele inamba ka-WhatsApp ozokwazi ukubuza kuyo njalo ekuseni uma unombuzo. Ikhandlela elibomvu liyavika izigadlo, liphindiselwe, liphindisele kokugadlayo. Leli khandlela-ke libuye lisetshenziswe abathakathi uma bekugadla. Kuyabethelwa kucushwe nangalo. Kanti-ke yikhona ney'thunya ezilisebenzisayo, ikakhulu-ke laba abanezikhwama. Isithunywa-ke kuvamise ukuba isithunywa esihamba nobumnyama nobungoma phakathi. Linamandla leli khandlela kuzidalwa, kakhulu-ke kulaba-ke abambethwe imimoya eminingi, umuntu-ke eyedwa. Mhlampe-ke imimoya yasemanzini, yasentabeni, idlozi lekhaya. Njengoba nje kuyikhandlela labokhokho, kusho ukuthi-ke ungakwazi ukubethela ikhaya ngalo. Yabo. Liyakwazi-ke ukuhamba nelimnyama nelibomvu. Uma unombuzo usungabuza kwi-comment ukuze-ke sesizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo nawe sikuphendule. Ukhumbule ukuthi siyatholakala ku-TikTok, usicele nje inamba ka-WhatsApp esokunika ozosibuza kuyo njalo ekuseni uma-ke ube nombuzo wephupho. Ungakhohlwa uku-subscribe-a nakhona, usi-follow-we, u-subscribe nangala.